Umphakathi uthi isimo sinzima ngemuva kosuku lokutapa ezitolo. Uthi uyezwakala umthelelo okuhlaselwa kwezitolo zabokufika. Zonke izitolo zabokufika nokuyize eziningi kulendawo zivaliwe. Sithwele kanzima ngoba uma uyothenga izitolo ezinkulu imigqa mide. Nakhona uma ufika ethilini akekho umuntu okusizayo uma ungenayo imali eyanele yokuthenga okufunayo. Kusolakala ukuthi ukudutshulwa komnikazi wethilomu wendawo yikhona okuqubule udlame. Gabona ba kwala ba ha ba kwala jwale ga tseba lena tlamela kwale ausi a kwala hena ya bagaithe. Njengoba bengilinde umngani wami osebenza eKasikhona ukuthi avale isitolo, UPapi ungene emotweni yakhe. Kwaqhamuka abalisa babili bamdubula. Sithe sisacela usizo, omunye wabalisa weza ehlelweni somshayeli wamdubulela eduze uPapi. Thunya abutuni abutipa. Umndeni kaMufi umchaze njengomuntu obezibophezele ngokuthuthukiswa kwelokishi. It's a hard pill to swallow when you lose a family member in the manner that we did. A peace-loving family member. All he wanted to do was to see members of the black community, especially in the township economy, growing and developing. Umndeni utufuna ubulungiswa. We would like to see an investigation that is done. We would like to see some arrests being made. We would like to see the people behind it also, behind bars and indicating why. Amaphoyisa athi kwamanje akuboshwa umuntu mayelana nokubulawa kwaMokhema.